Mina nginokuhlala kuhlala ngibuye ngiyibuze ukuthi le genge ecula umaskandi ubudoda bayo buhambe buphelele kuphi? Nginokuyibuza, nginokuyibuza ngithi le genge ecula umaskandi ubudoda bayo buhambe buhambe buphelele kuphi? Mhlawumbe ukuphendula-ke eh, embuzweni wakho mfowethu wena ofisa ukuwubuza ukuthi ngihlanganaphi nomaskandi kungani ngikhuluma kanje ngomaskandi wena ohlezi ubheke ukuthi mina mangiphawula bekungamele ngiphawule eh mina ngisebenze kumaskandi from 2011 ngina 14 years ngisebenza ngomaskandi ngafakwa kumaskandi ngifakwa umjikijelo ngingomunye wabantu kwi top 10 yabantu abanendima enkulu edlalwa kumaskandi nami ngikhona kulowo top 10 Nginama-artist akwi-top 10 when it comes to success engibe nesandla as an advisor ngaphinde ngasebenza nabo ngaphinde ngaproducer best album ashaya ama-platinum okunye kukuthi asikuvezi futhi angikhulumi ngakho kodwa sengikuveza ukuthi ngikuphenduleke wena eh onalo mbuzo eh isizathu sokuthi ngibuze lo mbuzo ukuthi lamadoda esiphila nawo umaskandi angamadoda anjani ingenxa zokuthi Kusangithusa namanje kuhlezi kungi-amaze mina ukuthi izinto ezenzeke sisodwa sithi singamaciko siyibone seyigcwele ku-social media, hhayi kuyohlezi kungidida. Akukwenzi nje umqondo, akukwenzi umqondo ukuthi ubani eyi he kunaleya group eyayigcwele kakhulu bo, leya group yayigcwele into eyisicefe ecikayo leya group. Leya group eyigcwele hmm. And also ngiya-understand ukuthi kungani umfo kaManqele asithathe isinqumo sokuthi yena izinto uzenza yedwa. Eh ngangiqala ukuhlangana naye egrouphini kaMaskandi selokhu ngama selokhu abakhona. Angikaze ngihlangane noMthandeni egrouphini eyodwa. And sibonga wona umoya kamfo kaDlamini owehlela kuye wakhuluma naye ukuba sibe into eyodwa sibumbane sihlangane. Kodwa ngiphinde ngiwugxeke-ke lo moya kamfo kaDlamini owehlela eh ku-SK ukuthi ewukuba wehlanga lowo moya ngoba ukwehla kwalowo moya wamenza ukuthi adedele izandla relax. Kanti eh kuhlezi kunabantu abamgada ukuthi ashelelele. Madoda aniwona amadoda ngoba lento ayenziwanga umuntu wesifazane. Babekhona bona abantu besifazane kodwa ayenziwanga umuntu wesifazane and zilokhu yiphuma lezi y'thombe kancane kancane ngibone sekuvela nesikaLimit. UmfokaNala is very private and kodwa ngibone sekuvela isithombe sikaLimit kuqhathaniswa um, umnikelo kaLimit uqhathaniswa noMthandeni. Niyazizwa nje into engiqhathanisayo. Ayi. Hayi ingane zakwethu. Kubi phela ngoba Kunje umhlaba wepolitiki, umaskandi wepolitiki nabalandeli bakhona abanayo indlebe elalela ngeqiniso, abafisi ukuzwa. Bahlezi becabanga bona ukuthi kunomuntu oyilento akayiyo okungafanele abe yilento ayiyo. Ngifisa nikwazi ingane zakwethu ukuthi it's either uMthandeni noma uKhuzani lento abayiyo asisoze sakwazi ukubaphuca yona futhi nongabe siyafisa ukuba yibo asisoze safika kubona. Umfo kaKhuba-ke usebekezele isikhathi eside eqhubeka ehlanganisa eyihlanganisa nalama group kamaskandi eba umholi futhi njengamanje-ke uwumholi ngampela kodwa usalinyazwa. Okuwukuthi mina ukuba kwakuyimi ngabe kade ngayeka phansi kodwa ngenxa zokuthi uyayithanda into e-right usazama. Angazi ukuthi asemangaka ama-group ehlanganyela kuwona kodwa ekugcineni kuphunywe nayo iqhubu. Right now kuphunywe nayo iqhubu ngento ebhedayo. Ngento ebhedayo. Okungamele ngisho nongabe kukhulunywa ngayo kodwa nje kubhizi kukhulunywa ngayo. Kukhulunywa ngalento ekukhulunywa ngayo phezu kwesifo, phezu komuntu engekho emhlabeni. Kukhulunywa ngemali eyihlanganisiwe. Namhlanje kuhlangana abantu left naka right kukhuluma ngalezo zinto lezo. Uyazi ukuthi bonke labantu lezinto abayikhulumayo abayithathele emoyeni. Lezi zinto zikhulunywa abantu abazithatha from Kulama group sihlangene kuwona because kunabantu abangayi understand ukuthi yini brand because abawona ama brand, bazama ukuba ama artist, akuvuma kuhlangana. So therefore they always try by all means ukukhuphuka ngabanye abantu by ukuthi bebadonsele phansi. Madoda, nisekude ukuthi niba amadoda uma nizothatha nifake ipolitiki nala kumele khona nibe abantu. Ubuntu nje empilweni buyiyona yonke into. And umkhuba wami-ke mina ngiyasikhohlwa isitha ukuthi siyingozi kangakanani uma kumele ngiphile ngisiphilele noma ngiphilele abanye abantu. Mina ngiyakwazi ukuphila ngiphilela umuntu ngethemba lokuthi uzo-understand-a ukuthi isimo sikuphi njengamanje, sisesililweni siyakhala. So ngisuke nginganakile ukuthi khona umuntu ophethe induku olwayo, ngisuke ngikhala. Sekunzima-ke manje nokukhala, sesizokhala sivule ihlelo lodwa because kunabantu esithi sikhala bona abakhali njengoba bela abekho ngalento esihlangene ngayo la, bona bezwe ngokwabo. Ubabona noma kuthiwa akusukuma amaciko kube yibona phambili ukudlula amaciko, uvele ubone ukuthi wena you don't even qualify ekubeni yiciko. Kodwa ngokuba siyakwazi ukhona la ebucikweni uyafisa, kodwa lento ayikho kuwe, kodwa nakho phakathi kwethu sikuyeke ngoba siyabona ukuthi all you do, you just chasing clouds, you chasing ama cloud even emngcwabeni, you chasing ama cloud even nangezinto ezisensitive, you chasing ama cloud nangezinto eyidinga wena ukuthi ube umuntu. Ingakho uma uwumuntu obuye azikhohlwe ukuthi uwumuntu, ugcina uphenduka uba isilwane. Nisazoba izilwane-ke madoda uma ningezosebenzisa lokho enakuphiwa uNkulunkulu okuyikhono lwenu ukuthi nibe sendaweni efanele, kodwa nisebenzise ukudicelela amagama nezithunzi zabanye abantu. Ayiqali lento, isinesikhathi eside yenzeka. Ngiyafisa ukuthi obaba abadala beyikhuze ukuthi uma besafisa amaciko ahlangane kulekelelwane, ngoba njengoba kushoniwe nje kaDlamini, isifo asiqali kaZulu, sisazophinda futhi isifo sifike kaZulu, sisazodingana. U-10 rand kaMthandeni ngolunye usuku sisazowudinga, no-10 rand kakwazi ngolunye usuku sisazowudinga, kodwa ngendlela esenza ngakhona siyahliphiza. Into enhle siyakwazi ukuyiqeda iphele nya iyinhle. Akuqali ukuphela kwento enhle la kumaskandi, seziningi izinto ezinhle iphela ziqedwa amaxoki aphakathi kwethu. Uma kuthiwa amaciko, ayikihlonishwe lento yobuciko ukuthi uma kuthiwa amaciko sithi amaciko, not ophila neciko, because le genge ephila namaciko nale genge efisa ukuba amaciko akuhlukane, akuhlukane. Ubafica emngcwabeni beveza izandla bebhabhayisa, ubone ukuthi we o wanna be bebanga itraffic la endleleni, bejabulela ukuthi bona bayajatshulelwa. Ubone ukuthi ayikho lento le, lento ufuna ukuzobukwa lo la, sibangela itraffic lo, usafisa akayazi lento. And kubuhlungu umuntu ongabazi ukuthi ubuciko buwuNkulunkulu, buwubuNkulunkulu. UNkulunkulu ngesikhathi ekhanda iciko wayezikhanda yena. Yiciko kuphela elikwazi ukudala into engekho ibe khona emhlabeni. Kodwa wena uma ungakwazi ukudala into engekho ibe khona iphile, abantu bekuhloniphe bekubabaze uma uqhamuka, ingakho uyohlezi ucindezela abantu abasebe abaphakeme nabaphakanyiswayo. Uhlezi ufuna ukubadonsela phansi sathane. Angimazi, angikhulumi ngomuntu engimaziyo la. Kodwa kunabantu abahlezi belwa nobuNkulunkulu obukubantu. Ngoba ukuba kuya ngabantu ngabe mina kufanele ngihlezi ngithule ngicindezelwe ngokuba nakho ngusonkondlo, ngokuba nakho angihlezi ngikhuluma ngiveza izinto esengizenzile la kwi-industry. Ukuba kuya ngabantu, umuntu ehlezi efuna ukuvika lobukhulu bakho. Yingakho ngimhlonipha ngimthanda umuntu ongaziyo ukuthi ngimngakanani. Ngingengemkhulu ngibe ngangoKhuzani, ngibe ngangoMthandeni, ngibe ngangonto encane, kodwa ngimkhulu kuNkulunkulu wangidalayo. So hlonipha ubukhulu bami. Engangemkhulu uMthandeni kulobukhulu bento osuke uyibhekile empilweni, kodwa mkhulu ukunawe. Mkhulu futhi kubantu bakhe. So bafowethu asihlonipheni ubuciko, sihloniphe amaciko, siphinde sisebenzise ubuntu la kumele khona sisebenzise khona ubuntu, siyeke le ngqondo esiyenzayo yimbi. Hey, hayi hayi. Ngenza kwethu-ke uKwazi Nsele usegxeke isenzo-ke sabaculi ukuveza ama-screenshots lapho-ke kunikelwa kukhombisa ukuthi-ke sebeyakhompitha ukuthi-ke khona umculo onikele kakhulu kunobani. So, uyayigxeka leyo nto ngoba khona abaculi abadala emculweni okade baqala ukuba sendimeni noma ukusebenza. So, imali ngeke ifane yingakho ebuza ukuthi ungayiqhathanisa kanjani into efana naleyo? Mina nawe ngenza ukuthi bengathanda sihlangane kwi-comment section, siphinde sihlangane nakwividiyo elandelayo. Sikuphathele ezishisayo, hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukuchofa subscribe button kule channel yethu.